Zelani Polizia Endabangina Abantandayo Nayo Pagazi ayinkethi inkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Ngiyabonga batwana bahle basezulwini ukubani ningibambise lokho kuhlabelela kwenkosi yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ayibonga Nkosi. Sisenkonzweni yesabatha batwana bahle basezulwini noma ngisenkonzweni yesabatha. Ebengilaleke nokhizolo ngizitshela noma ngihlela ukuthi ngizovuka ngiyesontweni. Kodwa bengenaso isiqiniseko esiphelele sokuthi kuzokwenzeka lokho engufisayo. Njengoba sila abantwana bakhe basezulwini khona esihlale nabo izolo. Abanye futhi sivuke nabo ekseni kodwa namhlanje kodwa njengamanje abasekho ngoba kuyilesi sikhathi. Mina nawe siyabonga ukuthi uNkulunkulu namanje usasigcinile sekushayela umzuzu. Imizimba yethu isahlangene nomphefumulo. Ayibonga Nkosi yasebuhleni bamaNazaretha. Kodwa kukimi bantwana bahle basezulwini nakuwe ukuthi ngithe mangena ngala masango ngase ngicela inhliziyo yami noma ngase ngimema yini ukuthi inyama yami nje usungithwalile ngisuka lapha kade ngilele khona lapha engihlala khona. Ngicela mase ngingena lapha ngaphansi kwalamasango bese ungena nami. Ngoba ngenzeka bani kungena umzimba kodwa umphefumulo usale ngaphandle. Usho njalo umvangeli waseHomisi uthi mawu ungene emasangweni wocela ukungena nenhliziyo yakho. Ngoba kuyenzeka abantwana bahle basezulwini ushemba kumeme kodwa uthi usula bese iyakushiya inhliziyo yakho. Mhlawumbe ikhona esimshini. Hleze nami futhi abantu bengaphethe lo mbhobho ngabe singishiyile. Nange qamba manje ngimshiya kanjani umuntu inhliziyo yakhe. Kuthi kukhulunywa kula ithempelini umuntu ulela ubuthongo uyahonqa. Ngoba umzimba ula kodwa inhliziyo yakhe ayisekho. Bantwana bahle basezulwini
uNkulunkulu akasimeme ngenhliziyo nangenyama yethu sibe khona ayibonge Nkosi. Simthanda uShembe bantwana bahle bazona ngithemba siyamthanda ayibonge Nkosi. Kodwa uShembe masingake simnikeze uthando olufana nolowo mama nosisi nodadewethu kukhona into abayithanda kakhulu ngeke ngibone asinazi imoto sonke masihamba siye edrobheni sihamba siyothenga igrosa ngokwahlukahlukana sigibele eTexini ilapho uyobone khona abantu ukuthi khona into abayithanda kakhulu emhlabeni uma ukuthi ngeke nibheke bafowethu nobaba uma ugibele eTexini uma ungahlala nje lapha emva bese yangena umuntu aphusha inqola noma ngiyase Shoprite noma ngiyase Spar noma ngiyakuphi aphusha inqola mhlawumbe eTexini noma erank uthi uyayibona le nqola ubona ukuthi mhlawumbe ngenzeka ngimali lapha ku 3000 ukudla kuthengileyo thengene elayisi wathenga nenyama nempuphu nestap nayo yonke inhlobo icabanga bese thenga nje nekhathoni elilodwa mhlawumbe elinezinto ezu30 phakathi elibiza nje 70 rand noma 80 rand noma thenga khona elinye ikhathoni la khona othothi lapha ko 150 noma 160 liphethe 60 phakathi uzobona umhlolo mayingena eTexini thathi rice ka 150 ajibe lapha athatha inyama ka 2000 ayijibe lapha yonke igrosa ka 3000 ayijibe kodwa khona into azoyiphathisa okwekhaliza amatungwa ayithenge ngo 160 ayigone afe nayo ukubona noma uzibona akazubona wokuba kahle mawugibela itekisi phela inyanga abawuthenga onkuzima la abathakathi yabona mayithenga amaqanda lana u30 awu 80 rand esitolo ka Shoprite kodwa unqamelitha wagone abiza 80 rand athatha irice elizomlast inyanga yonke lika 150 alibeke lapha ngoba wathanda kakhulu wona ngona wagone ufuna uthangapi ngoba into ayithandayo kakhulu asimthande kanjalo uShembe bantwana bahle basezulwini akazibona eTexini ukuthi bawagona wona kungalahleka ukugrosa kodwa nje mayiphethe nje amaqanda uqedile kodwa kusuke kufanele kuzinguqini bantwana bahle basezulwini simenywe uShembe ayibonge Nkosi. Thina maNazaretha uShembe wasenzela sineyifunga ezintathu khona u14 khona 25 khona 23 uyazi ukuthi njoba sila abantwana bahle basezulwini okholwayo nongakhona la isisuka khona endlini esihlala kuzona emakhaya esihlala kona sihlala nabantu noma sakhe nabantu kungenzeka uma ngiqala ukuthatha lokukholwa noma uqala ukuthatha lokukholwa khona isifungo sesine owangena kusona kodwa wazi ithi incwadi yakwaSekhendiya owafunda uSekhendiya hayi wafunda igrade ugrade 2 no grade 1 kuma umuntu wafunda uSekhendiya uSS wakuse SSB kwakhona SSA no SSB ngale kumuntu wafunda uSSB uSekhendiya kwakunencwadi kwakuthiwa uMasihambisane mangisayikhumbula umbala wayo yayibomvu incwadi yayifunda kwaSekhendiya awonke ngifundela ngokukhohlwa ila kwakufundwa khona igama elithi ukukhwebezana igama elide wawuqala ukulifunda kwaSekhendiya elide ulibhala uphinde uphindisise mawusubhale ngoba wawusungazethemba ukuthi ulibhale kahle khona indaba mshumayeli makuthi wawufunda uSekhendiya indaba yayilapha ngicabanga ukuthi mhlawumbe noma kwakuthathuma ngingaphazami wakhona eyikhuluma ngomnyama abantwana bahle basezulwini ngithi namhlanje masingake sonke abantwana bahle basezulwini sikhumbule lapho bese sithatha le ndaba kaMnyama uyibuyisa ukuthi kulokhu ukukholwa abantwana bahle basezulwini sengathi ubungalingisa umnyama ngoba uthi umnyama mayekhuluma nala khuluma na uthi ngiyokushanga ufaka isibhakela masibhajwa ngufaka ikhanda ngufaka inyawo mazonke lezi zinto ibambeka lapha ngoba lento ayikhuluma ukuthi uyayinamathemba uthi ngiyokufaka namazinyo lokhu ukukholwa abantwana bahle basezulwini sengathi singakubamba nangamazinyo ngoba kukhona engathi mangithatha lokhu ukukholwa nawe wathi mawuthatha lokhu ukukholwa
bafunga bathi awusimazi uSipho, bafunga bathi awusimazi uSipho ekuthanda kangaka utshwala usazowa. Uyabona noma ngathiwa sekunzima kangakanani uzungawi. Ungavumeli ukuthi kufezeke iphupho labo noma isifiso sabo. Sefuna indlela yekuya uyabona ushembu uNkulunkulu ayibonga Nkosi. Ushembu uNkulunkulu ayibonga Nkosi. Amen. Ngikutshela into ongayazi. Ngoba ngikhona nje. Aze ngibesili nesi futhi ngeke ngibesili. Inyaka isingi ngeke sangivumela. Uyabona namhlanje sesisabatheni. Isabatha lika 11 leli namhlanje ukuqala lonyaka. Niyavuma ukuthi isabatha lika 11 noma kusile abanye bathi akusile bazobheka amakhalenda. Isabatha lika 11 manje leli sikulo. Amen. Ngoba isabatha nesabatha umthandazo usufunda kabili. Isabatha nesabatha umthandazo usufunda kabili. Sithi Zulu unyawo nampumulo. Badala bahle basezulwini isabatha nesabatha umuntu uyaliloba igama lakhe encwadini yokuphila ayibonga Nkosi. Amen. Ulobile nje wena ngesabatha edlule. Khona into abantwana bahle basezulwini isabatha nesabatha lapho loba khona igama lakho. Isabatha nesabatha uyaliloba igama lakho uma ususe esontweni enkonzweni yesabatha. Awuthatha isihlabelo sakho usibheke ku page 17. Kunimibhalo ebhalwe lapho ngehlala sakho ku 17 ukuthi ngesabatha uyeza inona noma usi. Bheka kahle ku page 17. Omunye ngabheka na ku 21 mayithanda nakhona kubhaliwe futhi. Ubheke kahle uthi asiboleka ibuko uma uthi awubona la kubhalwe khona. Kodwa kubhaliwe la kubhalwe nje ngembhalo emkhulu impela nje eqamleyo ebonakala. Awubona? Shumali baboleka ibuko. Kubhaliwe lapha bona kubhalwe khona. Kubhaliwe lapha. Amagama nje impela amakhulu abonakala futhi awasuka. Ngaphandle bani ungazosifaka emanzini ke bese yasuka. Bazobheka kuze bawuchika amehla abanyango zabebomvu. Uyabona 17. Amen. Hayi unamanga lo muntu lo ngwaphi yena lo muntu lo khuluthenga. Thatha isihlabelo sakho usibheke ku page 17 noma ku 23 bese usibheka lapha ezansi lapha ya ngasekupheleni kwaso. Lapho kuhlangana khona amaphepha. Khona umbhalo obhaliwe lapho ukuthi ngesabatha wena uyeza esabatheni noma uzi. Bheka kahle. Kune biometric yasezulwini eshoyo lapho ukuthi wena ngesabatha uyaqhokha ukuthi kade ukhona esontweni noma kade ungekho. Kubhaliwe la ababondla labantu. Hayi babheka into engeke. Bheka kahle nase sami Tarsuthi sibheke uyabona lapha esithupeni sami. Kune biometric yasezulwini lapha engiloba isabatha nesabatha mangize esontweni. Wena ke sakho bheke esithupeni sami uyayibona ibiometric lapha uyayibona noma uyibona. Lapha ezansi yabona ubeka khona isithupha sakho uyabhala igama lakho ukuthi kade ngikhona esabatheni namhlanje. Kodwa esikaMalovani wasibona siclean. EsikaMalovani wesabatha uzosibona siclean. Angisho ukuthi ngithini ngazothi sengitheni. Saclean kangaka esakho. Ngomunye unyaka uShembe wakwangikhumbula ngo1990. Yabona Shumayeli masithumele ngaphandle ngokhombisa wena. Ngoba ngeke ngikwazi ukuvula lapha esontweni. uShembe wakwangikhumbula kumuntu walelizwe la ngapha ngakithi uyazi kulesi sikhathi esiphambilini khuluke ngakithi kuyeluswa nje. Kuluswa nje usukela ekuthele idistance lapha ngizazi ukuzime kanjani. Kodwa nje cishe uhambe namakhilomitha ngaphezulu ka6
uyalapho kweluselwa khona ngake ngacishe ngahamba emhlabeni ngo1990 kwakulisabatha bangaphazama ukuthi kwakumhla ka10 ngoba ngesikhathi kuphuma uMandela ejele ngalimala ngabo 11 ekseni kodwa usizo lwesibhedlela ngaze ngalithola sekushayela u6 ntambama uma usuke ezweni lakithi kwa ekhaya emakhaya bezomthwala sengilimele ngithole ngengubo azikho phela imoto nje kade ngesinto yokuyitaxi yakwaButhelezi yayisuka la eGoli ihamba iyele ngolesihlanu ngesabathi yabuye bengithwele besuka khona indawo ethiwa isemagagadolo bengithwele bengisusa phansi evumo bengisa ngake ngiyolayishwa itekisi izomthatha ngisesibhedlela kwaCeza mayifika kwaCeza ukumsebenzi awungaphezulu kwabo basesibhedlela kwaCeza ufuna ngihambe ngiyengwelezana uma usuka kwaCeza yolundi ku50 kilometers uphinde usuke olundi ubheke eNdundulu usuke eNdundulu uyashona engwelezane ibanganyana elidi phela umuntu owaziyo le ndawo uyazidiba ngengakanani mina imoto izongilayisha emhongozini esikoleni isuka namphansi endaweni ekuthiwa isengqaqeni khona kulo mzuzu eza ngaphandle ihleli ngaphandle nazo uyabona ngeke uzungizwe kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona ushebe namhlanje ngiyaphila ibonga Nkosi uyabona yathi mayisuka iambulance ishalwa umfoka sikhosana wakwakhonda uthoye kwaBrush kwaCeza mayifika eNdundulu ithatha umgwaqo losubheke empangeni isuyeka lobheke eshona yafike yafa wayixakaxa umfoka sikhosana wayixakaxa kulo mzuza ngoma mangithi ngifuna amanzi akuthiwa ngingaphuza amanzi ngapha kuleli side engakulona mshumayeli sebengaka ukuzimalanga ngaphandle yahamba wabona amathumbu omuntu wabona mangazi usenza isibhedlela amathumbu omuntu tututu mina ngake ngawabona ngoC hayi usilo alphabet usilo wamehlo ngwabona ngenyama ngingaphuphi kodwa namhlanje ngiyaphila ayibonga Nkosi sithi kushembe uNkulunkulu akabonga shembe yacela omunye ngifundele incwadi ngoba basithanda incwadi Philip 2 Hebrew 10:23-24 uyangibona nje nawe ngi dark bone hayi yellow bone magama afika izolo la to black is beautiful and to black is beautiful angithi amen umuntu omnyama mhle kodwa umhlophe azeshuthi mhle kuthiwa black is beautiful awumfundela Nkosi yami incwadi yabasePhilip 2 evesini ka2 yebo nenze ukujabula kwami kuphelele mana akufundele kahle mkhulu mfundele kahle impela njalo umshumeli wasifuna ngoSSB angifundele kahle lelo gama lokuqala ufunde kahle ngoba lifundeka ngendlela ezimbili kodwa mina ngifuna ufunde ngalendlela elifuna likhulume lento elikhulumayo nenze ukujabula kwami kuphelele ngoba bengizothi la school fees yakho lapho ufunda khona esikoleni ithi nenze ukujabula kusho leyansizwe efundayo la kusho mina ningathi kusho mina kusho leyansizwe ithi yenzani ukujabula kwayo kuphelele nize nibe nokuqonda kunye ninomoya munye ninenhliziyo nye ningenzi lutho uthi ningenzi lutho ngekushongo mina ngoba vela ngiyazi nendlela yokuphuma la uleyansizwe angazi noma khona nikwenzayo ngenkani kodwa niyibuze mase siphuma la esontweni ngoba ithi ningenzi lutho ngenkani funda ba ningenzi lutho ngenkani nangokuziqhenya kepha ngokuthobeka uma silapha sithobekeni bantwana bahle basezweni ayibonga Nkosi akube yilowo ashaye sengathi bahle abanye kunabo hayi ngokuza umuntu aziqhenye yena uqolwa abantu beze bengasondele eduze kwakho akube yilowo angabheki okwakhe kepha uthini ushebe uthi ngiyanincenga
phela ubani ushemba akasincenga bathana basebasezulwini ngabe sihlaphe sizidla mhla kodwa ushemba uyasincenga uyena osincenga thina kodwa uthile simfunayo Anibe nokuqonda kunye. asibe nokuqonda kunye Anibe nokuqonda lokho anakho uKristu uJesu. Nkosi asibe nokuqonda lokhu ushemba anakho ayibonga Nkosi isabatha nesabatha ushemba uthi uyasincenga wabancenga abantu abadinga wena angithi nesifuna ushemba kodwa ushemba yena oncenga thina amfundele yaseHebrew ba funda akayitholakala 10:23 Hebrew 10 verse 20. 23, 23, 24, 25. Asibambisise ithemba lokukholwa. Asibambisise bafowethu ithemba lokukholwa ibonkosi. Ngoba uma singalibambisisi ithemba lethu lokukholwa abantu bazongambona ushemba. Ushemba uyangena la, inkosi iyangena ngithi. Amen. Asibe nethemba ngoba uyazi ukuthi wokubona ngembukela eminyango. Kuze ishaya impunculo yayo kodwa kule ngifoto likaShembe phakathi uyazi usabani uyamuntu kwesikhathi kuzokhona usaba ukuthi abantu bazothi uselandela uShembe kodwa uyamthanda ngoba uzamthatha ambeke emontweni yakhe amfake eminyango endlini zakhe funda kusiyami Asibambisise ithemba lokukholwa kwethu. Asibambisise ithemba lokukholwa kwethu. Asiqondane. Ukuze sivuselelane. Ukuze njengoba sizovuselelana nje bantwana bahle basezulwini ayibonga Nkosi. Funda baba. Sivuselelane ukuthanda nokwenza okulungileyo. Sivuselana ukuthanda nokwenza okulungileyo. Singayeki ukuhlangana njengabanye. Singayeki ukuhlangana njengabanye. Kepha siyalane. Kakhulu lokhu. Nibona usuku lusondela. Hey, Nkosi kubusise. Uyabona nje baliya le bafowethu. Liya le. Khona insuku ezisondelayo. Khona ezinciphayo. Oh yes, oh yes, oh yes, Angisho umsebenzi kaShembe bese ngihlala phansi ufuna labo angifuna uzomhola 2002 kwakuzothobona khona ingane zayizotholakala kodwa kwakuthiwa iyona uyahamba ke lo mama ngithi uyelinda kwakumJune uthingo lwaluselinda ngoJune baba esibhedlela bathe babona kulesi into zakhona ukubona zona iscan kuthi umntwana ozotholakala umhlophe ngeshu ngiyabona ishu lokuthenga lama snacks athengwayo uyafika inkosi uthingo ithi inkosi kubusise uma ufika isikhathi seyinsuku zokuthi fana atholakale lo mntwana waphuma ngenazi inwele ekhanda unwele nje hlobo emhlophe futhi kodwa ngoba izwi lethingo lathe inkosi kubusise akuphelanga insuku engaka wabuyela nje kulobu mhlophe obujwayelekile nje abantu abangathi bayakhanya khanya hayi laba mhlophe njengami khona abamhlophe kwazokuthanda ukudlulela kokwabo namhlanje umhlophe lokho kufana nalokho ngezwi lenkosi uthingo ayibonga inkosi pho uShembe sithi uba asingayeki bafowethu kulento sikuyona
asiqinise kakhulu. Isizwe kwaDlomo sisebenza naye eThekwini 98 sasisebenzela khona lapho ese-Island View eThekwini lapha ngakeBluff lapho sasigada khona. Masikhuluma indaba kaShembe yayihleka yabona into ehlekisayo athi yena hayi ningasho ngalomuntu wena osazofa. Hawu Dlomo kungiphathi kodwa kabi ngoba kwesikhathi abantu bekhuluma kabi ngoShembe ungaze ugcine ulwela into ongayazi ngoba uShembe uyayilwela ayibonga inkosi. Lesizwe kwaDlomo nangempela cha ke kulungile hayi Dlomo akunankinga. Thithi uShembe sethu uNkulunkulu 98 99 2000 sesihlukene ngokusebenza ayisekho eIsland View isisebenza ngaseDurban Station. Ikampani engangisezele office la lisemngeni ngale ngasemathuneni mawubheka kaMacro mangihamba ngidla ngizonqamla ngalibesela khona eDurban Station ngihamba ngenyawo ngibhekele ngaseGame City ngifice la egada khona eAfrica egada khona imoto. Ho kunjani Dlomo athi uDlomo siyaphila uhlala eMlazi samkhumbula kahle nje company number yakhe kwaku 003. Hawu uyaphila hayi siyaphila. Hawu yemja ngizombona ngoAugust bantwana bahle basezulwini masikhuluma indaba kaShembe. Athi kumina hawu kanti lo muntu wenu uyasebenza. Uyabona umuntu ongakathandi namanje ukubona ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ngithi mina yini Dlomo? Uthi hey wemtshana lo muntu engihlala naye wesifazane abahlala naye eMlazi. Ubengazazi isibongo sakhe ukuthi ungwaphi. Kodwa uthe kuyena ngoMjuly kungumhlangano kaJuly wathi ngisacela ukuhamba ngiyemhleni ngiyofuna isibongo sami ngoba uhleze emndenini ongesingawo wakhe. Uzubona uShembe ufuna ukuzibonisa uNkulunkulu bakhe. Uma ihamba le ntombi yakho uDlomo iyemhleni ngoJuly iyahamba ngeSabatha ngeSonto iyabuya ikhona sendlini ngomsombuluko ngolwesibili eDalbridge uma ushona ngale ngaseMaiden Wharf ihlangana nomuntu phezulu lebridge lamadwa esitimeleni uM4 uthi lo muntu hawu ungwaphi wena ntombazana isho isibongo salapha ekhulele khona uthi awusiyo lapho wena ngokwahlophe endwedwe nje enganipa kwakho ngusibani. Amen. Hawu athi lona khimilili kuyabuya manje ukuthi kade efuna isibongo sakhe kuShembe. Athi hayi ngakuthatha ngize ngiyengubeke bahlela ukuthi ngeSabatha imthathe le ndoda angazi yadibana eDalbridge izihamba imseke ubendwethu ifike imkhombise kubo imkhombise uyise mina ngizotshela uDlomo lona kade ethi uShembe umuntu. Bese sithi ubani pho uShembe bantwana bahle basezulwini. Sithi uShembe umuntu. uNkulunkulu akasikhumbule abantwana bahle basezulwini. Sihambe kahle phambi kwabantu. Angifunda incwadi yokugcina Jumayeli asema ngishaya. Angifunda incwadi yokugcina uJakobe 3. Angithi iSabatha namhlanje abantwana bahle basezulwini. Futhi hayi balekile sonke nje sivuke kuseni sathi ukushambasha sayilungisa kahle. Angithi sinesiqiniseko ukuthi senze kahle kodwa mina nginaso. Uyabona uJakobe 3 ufundele lapha ngithi impilo yakho ivesi ka 5 wangaphazana uzokusho nje kahle ngenhliziyo yami neyakho. Jakobe 3 verse 5. Kunjalo ulimi. Kunjalo angithi sonke sinalo ulimi ngoba silakekho ngakhulumi la ungenalimi. Luyisithwana. Kepha luyazincoma kakhulu. Kepha luyazincoma kakhulu unamanga lukhuluma iqiniso futhi. Bheka umlilwana uyavuthisa izinkuni ezingaka. Umlilwana uyavuthisa izinkuni ezingaka. Ulimi lumlilo. Ulimi lumlilo. Izwe lobubi. Mana izolo kade lixabanisa lolu limi. Angithi kodwa namhlanje kade lithini kulo kade efuna umthandazo. Ngeno Jehova Nazarethani izizukulwana ze izolo belithini lolu limi. Kade luthi kuthi kasibani ba. Kade luthi ufunda ba khuluma.
ulimi lumlilo ulimi lumlilo izwe lobubi izwe lobubi lunjalo ulimi ezithweni zethu luyangcolisa umzimba wonke. Yema-ke angithi uyawuza umuntu uma abantu uma bethuka omunye uyobuke bani uyobuka umthuki nothi umthukwa uyobuke lokho iphalente ayikhiphe emlonyeni awuyazi yanzima into ephuma emlonyeni kade kuphuma enjalo nakumina izolo nakuwa ngithi ekseni wenze njani uma usuza la esontweni uxubhe ngayiphi Colgate uma usuza la esontweni uxubhe ngahlobo luni lwesixubho noma ilese bamsa uxubha nje ngaso khuluma Nkosi yami luyavuthisa ibanga lonke liyavuthisa ibanga lonke lokuhamba kwethu luvuthiswa lona igehema izinhlobo zezilwane zonke ezinyoni nezilwanyana nezilwane ezisolwane ziyathanjiswa zithanjiswa abantu kodwa ulimi alunakuthanjiswa muntu. Ngibuza ukuthi ulixubhe ngani ekseni mawusuza la uzohlabela phezulu isihlalo sikaShembe nje angithi wayine ngaphambi kwayizolo ulungisela ukuza la namhlanje lona ulimi wenze njani ngalo ulixubhe ngalhloboni yesixuku ngoba ungenani befuna ufune lesensimbi yabona leli brush khona abasetshenziswa abantu abashiselayo khuluma Nkosi yami ulimi lububi obungenakwahlulo lugcwele umuthi obulalayo kanti lunjalo futhi luna no poison futhi kodwa mana usho lukabani ulimi olwami noma olwakho noma olwethu uyazi umuntu uma efunda usuka yena azibone engcwelele ngathi ukhuluma nabanye abantu yena angathi utshena thina yena uright yena asilungiseni nama angimuhle kodwa silungiseni bantwana abahle basezulwini ithele yancwadi enye ayifundile ithe noma akashaye ngathi bahla abanye kunaye siyambonga uThixo ubaba ngalo nangalo siyathuka futhi abenziweyo ngesimo sikaThixo nakho uvela emlonyeni munye ukubonga nokuthuka ngeno Jehova Manazaretha Zizulwana zenongi kuba besingeke lento sizwe ubantu abesingenalo ulimi kodwa ikhona indaba bantwana abahle basezulwini sengizokwehlela ngezansi uShembe asinikeze yona uthi uShembe thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena angithi usho njalo siyabathanda wazwa isidudlu amen wakhona siyabathanda umakhelwane bethu amen akeke esho ngasiphethe isikhiye sakwakho siye kwamakhelwane ngoba ezesontweni uma ukuthi umakhelwane uyamthanda ushiye nje kwamakhelwane isikhiye sakwakhe uthi lapha nje mina ngisishiye kwamakhelwane noma ngasha umakhelwane uyongena nje avula athathe akakhiphe zonke izinto
Hey. Inkosi kusisa. Akusho sibathanda umakhelwane. Ngoba wena ekseni uphuma nesikhiya ngoba ubona ufuna ungasilahli. Waqalaza wahlala phansi ngathi khona into ezenzisa yona wasushutha ngaphansi kwetshe. Kodwa khona umakhelwane engale eduze kwakho. Umuntu akusili ibhubesi. Uthe omnye umshwalethe omunye umama wahamba uyocela abantwana engenabo abantwana. Enkosini yathi inkosi kubusise wahamba. Ngithi sibonga ngokaDlamini umqolele nokaDlamini. Mayese hambile kuhambe ufika ingane lezi nje yabona ubona ukuthi khaya inhlanzeko ithanda ukuba kude nazo. Naneyilonda nje ziyabona ukuthi zikhona. Fana njengawe nje abo mama khona lezi impahla bafuthe emakhaya. Leli khabethe ngathi ayi-wall unit noma athwala i-built-in noma na. Khona impahla edlala phakathi. Khona uthapha wenje abavele bathenga bengaze befike ngisho ku-2000. Kodwa ubazi ukuthi ngabakwenzani. Bahlala nje la. Nezinye izitsha azisebenzi. Uma ifika lezinga bese bakhona lapha emashaweni ivamisa kuba nesitsha sensipho ukuhlala kuyona insipho. Bese kufika lezi ingane kulo mnumzane ngoba wayehambile ocela ingane nonkosikazi phela uyasithanda. Uma ifika lezi ingane engagezekile entathu zifika la zicela ukudla. Lo mama athi mayibheka izitsha ezikhona la endlini asikho esifanele lezi ingane. Wangeke ikhiphe lezi ziwolunti walezi ziwolunti mshibabo wakhona akaphakelwa kuzona emzini yakho. Angizathi ziyophakela abantu. Bese thatha lezi ngane ayithelele ukudla esitsheni lesi asigeze lesi sihlala insipho. Zithi mase idlile bese ziyabonga bese zimbuza lo mama ukuthi singakwenzelani. Athi yena ayinja akukho engangenzela khona. Bese ziyaphuma. Uma iphuma zidlule zingene ngani bese zithi besithunya isibusiso ngale kodwa ngeke uthi umama wakho akukho sizoshiya la ekhaya isibusiso. Lo makhelwane abila athi la bebelethe isibusiso kwakho kodwa bathi ngoba uthe wena ufuna lutho base behamba ngeke sasishiya isibusiso zithi isibusiso asibuyele ezulwini. Funa zishiye komuntu. Wena ungenze njani mangangena umuntu ongcolile kwakho? Mhlawumbe uthatha le yankomisha yabona khona le enamel. Legcina isine mayiyelo egcina isine nezilonda ezimnyama isikhathi esiningi. Linishisana ama opposite ngayo. Sithi-ke uShembe watwana abahle wasezulwini. Asimthandeni ayibonge Nkosi. Asingalibali wuyo. Ngoba sibheka manje umuntu eguqilela omunye ubheka ukuthi hawu yazi yangcola ingubo kaSibani ba. Kodwa uShembe akakubheki lokho. Mase sigqoke ingubo zethu zesonto siyithanda kakhulu batwana abahle basezulwini. Sithi uNkulunkulu akasikhumbuleni bafowethu. Asibe ngakuyena. Futhi naye abe ngakithi akabonge Shembe. Ozela. Hayi ngisawuvakasha. Uyazi abantu uma uye esontweni usaqala duze esontweni. Abavamile ukuthi bethi hey siyakubonga ungabusayiyeka leyo ndlela. Iyona. Bathula nje. Kodwa mhla umuntu wawa bese bethi sasivele sibona. uShembe usithanda sonke batwana bahle basezulwini. Uyasithanda bafowethu. Ubona ngoba uyadela uShembe ubukhazikhazi bakhanawo ahambe nathi phansi ngenyawo nethwe imvula nathi. Kodwa silungiseni inhliziyo.
asilungiseni inhliziyo bantwana bahle basezulwini. Uma singena lapha esangweni angithi inhliziyo yami ngicela ukuzwa. Ngoba siphuma la esontweni kuthiwe esontweni bekuthiwa hey wazi wakhuluma hey abengakhulumi beqeqebula ubethini. Angithi mshumayeli ngakini le ngisho ngakini le kwankomo zinyu polish abawazi ke no polish onwazi inkomo abantu. Uma kukhona imikhuba kade bakhona emakhaya amakhonto bese kuthi hayi abahamba abantu belapha bakhona mabebuya bangena endlini yangasene bese behlala bese bebuya kababuya bese beyapompa ke bepompe hey bageqa amagula. Hayi mase ngikhuluma ngalokho kabanye hayi goli phela mina ngiyafika izolo bafethu angakwazi ukukhuluma ngomama sazosalela nje kakhulu. Kodwa uShembe isabatha lingenile izolo ayibonga Nkosi. Amen. Ukhona phethu ukudla odla ukudla nje ongavuthisisanga namhlanje. Akekho. Konke kuvuthiwe. Kodwa kunye kuvuthwe ngo5:06. Okunye kuvuthwe mthila ngaselishonile izolo. Hawu ngeke ngisakuyeka sengizosala sengenzela nje. Ngihambe ngapha ngabo seNewcastle kwesinye isikhathi. Ngedlule ngesabatha ngo3 ngolesihlanu ubone ingubo yeNazaretha iyabhenguke emlonganeni kulayini. Ngisibuza le ngubo yo ayinwani ngoba izobe ayiniwe kodwa khona kusasa. Shosho izobe ayiniwe mayisesontweni. Amen. Unyazi lo uNkulunkulu ayibonga Nkosi. Hayi lo uNkulunkulu noma ungathini bafowethu. Noma uyathanda uthanda kodwa uNkulunkulu akabonga Shembe. Asimsabalalise kuShembe bafowethu. Asimxoxeke abantu abambone kuthini ukuthi uShembe uNkulunkulu. Ake sithi masithandaza abantwana bakhe basezulwini ngoba ikhona inkinga. Uma usuthandaza njalo uyithandazela wena. Njalo uyithandazela wena. Akuthandaze namhlanje ukuthandazela umakhelwane wakho. Ngoba uyalibona usizi likhona khona. Kodwa alifani nolwakwakho. Umakhelwane wakho akakamboni uShembe ngomthandazo wakho ngoba wena omthandazele. Angithi mshubayeli wakweluza ubona masibamba amadi esingabafana ubambe umlenze bese kuthiwa okwakho nwai okwakho komuntu ngqodo ngisho kwakweluza njalo ayo ongazeluza ongezeluza ekuphephisa ngiyaxolisa ngisho kumuntu wakweluza sasibamba phela idiyele lephula umlenze kakhulukazi amaboni labomvu bese kuphuma ukotini la emlenzeni khona ukotini lapha emlenzeni wediye don't say what. Hayi awuthandazele lo seduzane kwakho bantwana ukuze azobona uShembe. Ngoba wena uthandazela wona ugweve naye. Nangu njengena ubaba kusasa. Kodwa ngeke usho kumakhona ake sihambe siye kuShembe. Bese yanqaba ke yena. Wena ufuna ukuyotapa nje inyosi. Utape nje wethu utape nje hawu nangu udla yedwa tashikana kaphuze ekhemisi. Nkosi ubusene kuzwile amen. Siyabonga baba Mshumayeli osibusise baba amazwi egospel osibusise. Nkosi ayibusise kodwa kubancane. Amen. So vale sibenza kaNkulunkulu sikawelelo sika 89. Bese sicela uMshumayeli esibusisele umsebenzi kaNkulunkulu. Shala nati
Yeah.